nize ningayoni lento ningoniwa nani ngiyanibongela umuzwa waseNelisiwe namaphethelo na wonke amanazareta abe khona kulo mcimbi nafake isandla ukuthi lo mcimbi ube impumelelo. Ngibongele nobaba wami uThingo la ekhona ngoba lo mcimbi lo wayengithemsile wona. Wathi mfana wami ngizokwenzela iphathi yokuzalwa kwakho unyaka lo enaqala ngawo ungenzela nina. Wabe seshintsha ibhanji ke nase niyathatha ke nina ngenzela ngithi inkosi izinibusise. Ngiyacela ke nobaba ke la ekhona angembathe angifihle naseyitheni nomkhulu bonke umkhulu ilanga lenyanga yezini baba omkhulu bangifihle eyitheni nginazo izitha kodwa mina ngilinwa umuntu ngibonga uthando engithanda ngalo ngoba noma nginazo izitha kuphela ukuthi ngilezitha ngithole ngifukamelekile. Ngibonge kakhulu angazi ngingabonga ngithini. Ngoba ubaba wayengithembisile ukungenzela umcimbi wokuzalwa kwami. Kepha-ke wabe sehamba ke emhlabeni seshisha ibhanji. Wangishiya nani senithatha ngithi inkosi izinibusise. Ngiyacela ke nje ukuthi nivive owasekusondela sihambe siye Kenani. Noma ke ngingakalazi usuku kodwa ke sekuseduza. Ona kayiqilaza abagulayo ngiyashela kabili kathathu izigibele emotweni. Mawukhona ngenhliziyo uNkulunkulu uyakhumbula. Ngabe ngithi lezi ingane lezi kwabantu basashawa bekufanele ngithi kuyishaya. Lezi zokuqala zithi how old are you now? Ungambuza njani umuntu omdala? Phela ingane lezi bezathi ngena zazingibuza ukuthi ngakanani manje. Sengiyayekela nje ngoba ingilosi engenacala. Hayi khona sengikhulile. Kade ngawubona umhlaba. Hayi ngoba kade ngawubona ngisho amakhehla athi baba asho kumina omshado lapha. Uyabona nje ngisho abaseParliament babefika la mina bathi baba.
ngibonge futhi ukuthandwa uishwa uyasithanda amaNazaretha. Hayi iminyaka enginayo angeke ngiyitshela abantu, kodwa yona isithe kuba amashumi amandi nempahla eyana kodwa ngale. Cele ke uNkulunkulu ke asikhumbule kuthi bonke abafaka isandla maye bakhumbula uNkulunkulu ababuyisela into zabo seyiphindaphindekile. Bese siqedela ukuphufu emizini yobaba bethu asenge singadingi singesweli. Ngibonge futhi uNkulunkulu ngoba labo uNkulunkulu abakhona baseNazaretha ukubani basivikele kwi-COVID, into ebulala yonke into, kodwa asifanga sonke. Bafa abanye kodwa basala abanye. Sicela ke inhlanhla nezibusiso bese nomoya wakhe wehlisela phezulu kwethu asenze sibe munye ngezikhathi zonke. Asigcine nje uNkulunkulu asingenise ngempumelelo onyakeni ozoqala u-2023. Simbusise.